Hawu. Hawu. Asasikhona. Oyaphi? Sasikhona. Phakathi inside. Themba lona. Awusuka insizwe nje kathathelwe ekhaya kunevolovolo. Oyaphi lapho wena? Oyaphi lapho wena? Sasikhona. Asingeneni madoda, asingeneni madoda siboneni. Awusuka madoda. Sasikhona. Awumadoda. Oyaphi? Oyaphi lapho? Nazo. Awumadoda. Kushukwa la? Asingene. Awumadoda. Uyayazi le ndawo? Hayi siwathi ngiye awuyazi vele. Vele awuyazi. Uyazi utshwala nje. Wazini? Masuthemba lo. Oyaphi? Awumadoda. Basho bashitshwala bethu labo ukubizayo ndoda. Awusuka, ayisuka. Awusuka. Sini uvela? Ayisuka. Ayisuka. Wena ungayivuma le nto leyo ikhiphile yona? Ayisuka manje. Ayisuka. Oyaphi lapho? Oyaphi lapho? Hey.